Yeah, someone let's dig in. Let's dig in. Let's dig in. I was like, as where shambe. Oh, mutakwendlela. Mase udokotela u8 o'clock please phuzani ngo8 ningafani nami ongakhohlela manje. Silana ke namhlanje Brahman Hills ingadi yalana. Hey guys, I'm watching ilento namhlanje ile $1 million what $1 million lento le $1 million naba belungu la bayivocavoca manje bayivocavoca yamuzi uthi last night so hey yabona nje abafisi nje ukudlala ngani phela mina usindela and la then mina ngithanda ama cottage ne lama cottage guys mina ngifuna kodwa ke I think aba close nami like in real life they know nginelento mina yilento engiphatha high school HDHD ADD she what ADDD pass ADD what's DSD guys HD bathi phela lento iphatha abantu abahlakaniphile nje uhlela lapha kanongoma uphathwe DSD ngiyadlala ngiyazona